Oh, hey, kunjani? Hey, futhi. Yaphila. Hayi ngiyaphila. Hey. Yeah. Yaphila wathi Mabalengwe. Hayi siyaphila. Ngiphila. Yeah. Hey, usufikile. Hayi sesishayile isikhathi. Ngiyazi lokho fona. Yeah. Hayi. Ake sikhulumeni. Hey, usuzowafika kwalo mana. Phela igama lomuzi kwagudla uzungane. Kudla uzungene. Bonke bafike badelele usibe ngaphakathi. Ngithi ngiyagcilaza. Yeah. Uzobagcilaza noma mhlawumbe uzongibuka sizoxoxa. Hayi mabegqilazeka. Mase singenele kwagqilaza, makukhona ukugqilazekayo kwenzeka nyatheleka nje ngephutha. Oh. Kuyobe sekuphoqa. Kodwa angithi azili uzoxabana nabantu. Asixabani namuntu. Hayi, Zoxoxa nje. Zoxoxa. Hayi ayikho inkinga. Hey. Niyaphila kodwa. Siyaphila unjani kodwa dodo? Ngiphila. Ngiyabonga ekhaya. Hayi sibonga kakhulu. Hayi siyabonga ekwakhiwe la ekhaya. Hayi phela ngithi angiqashile. Okay, awuqashile. Ngizothanda ngiyaqasha ngapha eThekwini. Nginemidlo engiqashile. Mabalengwe iqiniso moto phela. Angazi kwabaqashi. Uthona ishano imoto manje kodwa ngizokuthola zakho thathiwe ubani? Zithathiwe zami, anginawo noma uzoqashiwe. Ngempela. Kanti anginayo nanemoto enesikweletu. Hawu. Zonke zami imoto inamaphepha. Hawu. Ya ilona loludaba kahle ngifuna sizongena kulo mhlawumbe kungenzeka. Ungibonise into eyiyo ngoba ngithe mangibuka around South Africa. La eKZN nasemadodeni nje akhona nasemkantshubomvu masikhuluma ngomutsho phela kukhona abantu abazizinto ngokuyikhuluma ngomlomo bese kuba khona abantu abaduma ngokwenza izinto bese kuba khona abantu abaduma ngokuthi bona bathi benza izinto so ngitheke mangibuka ngabuka ukuthi njoba ngiyisemelimoti usempangeni sebebaningi abantu abakuvumayo bekuvuma nje abantu bakuvumela imisebenzi nathi esiyibonayo siyawabona namakhosi siyayibona izinduna nabaphathi abathile nakho sizohlangana nawe kwindonsa yesizwe la kugcwele khona bonke ubuholi besizwe ngase ngibona ukuthi akekho umuntu engaxoxa naye ngaphandle kwendoda enginayo ekomidini lokuhola isizwe lapho esafakwa khona kwindonsa yesizwe nabanye kobaba sebebadala ngase ngithi wena ngoba useduze uzongibonisa okuyikho. Oh. Yeah. Hayi. Mabalengwe ngicabanga ukuthi ngiyakuzwa phela mina phela ngithi ngizokuthatha khona amakhosi nabantu ayoyela inkosi ngoba phela ngizokuthatha khona amakhosi ezinyanga phela ayoyela intweni inkosi. Ngabekwa nje ukuthi angibe upresident lapha eMelmot lalibaleke isimini. Ngempela. Yeah, kwathiwa Kantombani lapho kuthiwa bangamakhosi ngizokuthatha khona amakhosi. Angithi lokho ebesikhuluma ukuthi khona abantu abazibiza bethi bona mabengena emsakazweni bangamakhosi noma umuntu engene epageni lakhe ngoba indaba zonke iphelele lapha ku social media. Iyona futhi efika ithatha umuntu emkhuphula iphinde imuyise njengoba bebenza kumina bebehlele kahle ukuthi kufanele ngiwe ngokuthi ke into yangena kumina akusiyona lento engayiphoqa mtha ingene kumina. Yangena kumina lento ngenhloso yokuthi ngiyophilisa isizwe, ngiphilisa abantwana, ngilekelela abahlwempu, ngilekelela abahlala emgaqweni, ngilekelela izikole, mhlawumbe ngilekelele ngisho ingane yakhe lo muntu ongihlukumezayo noma labantu abangihlukumezile. Indoda ngibe nenkinga la ngomhla ka-10 ekhaya lapha kwangena amaphoyisa mhlawumbe imoto zazu-10 or zazu-8 ila ngayibona khona ukuthi hawunaku sengilandwa njengomsholozi impela sengiyipresident uqobo mase zingaka zonke lezi imoto yishaya amalambu impela ngayithola sengibandla impela njengomengameli inkapho ngalezi imoto zisuka nami ziye eThekwini okungikhathaza kakhulu ilokho ukuthi ke ngiboshwa nje kunomfana olokhe ecula ukuthi ngizoboshwa uthathwe imoto zami uzokabona ukuthi ngizochoma ngani
noma ngizoqhosha ngani. Kanti phela mina ngisuke ngingachomi, ngisuke ngikhuthaza nje abantu ukuthi mawuthi unemoto uvezela abantu asibone ilogbook efakazayo ukuthi imoto yakho. Yeah. So ngilimazekile nje kakhulu ngoba ngihambe ngathola impela ukuthi lolu daba lokhu lwaphekwa kusukela ngonyaka odlule. Lo muntu ufika ngithumelele izinkabi asuke lapha ngene ku-YouTube ethi kwathunyelwa abantu kuyena bafika aqamba manga ngegama lami and okungihlukumeza kakhulu kunakho konke njengoba ngimdala ngimngaka nje le ngane ayikho into engayibanga nayo. Ngithe mangena kule nyanga eziphelile ngiyikhuza kwanyakaza South Africa yonke ngoba njengoba sikhona nje kwelapheni umuntu mangabe phambuka abantu abasaziyo batshela thina ukuthi nithule nithini ningamkhuza umuntu eganga. So ngake ngakhuza leso simo nakhona futhi ngisikhuziswa ukuthi iloku yangichofa nje lengane izifaka igama lami ngibiza ngobaba wesisi esikhulu wathi yebo isisi esikhulu sikhona impela kodwa akusona akuwona umkhaba wezinja lo umkhaba ukuthi kunothiwe ngikhululekile futhi ngilapha abantu ngenkululeko. Awona ngenkulumo lomkhaba. Hayi akona inkulumo ziza nazo nje inyanga zaseThekwini lezo mfowethu. Yeah. Cha. Ngoba phela ngingathanda ukuthi sikhulume ngamagama abantu lapha endaweni nje like uma ufikile la ekhaya. Yeah. Ngicabanga ukuthi ngimfisa ukuthi mawusufika uzobika lolu daba. Yeah. Ebese uyakwazi ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi ungibeke esithombeni kodwa ungakhiphi igama lomuntu. Yeah, kuhle kakhulu lokho ngoba egcineni angithi mawusukhipha igama lomuntu kube ngathi siyamhleba kwesinye isikhathi. Yeah. Kanti akekho. Yeah. Kodwa mawumbekile esithombeni mhlambe osungitshela ukuthi ubani ngamfonela nje futhi ngoba phela mina kahle kahle bonke abantu abasiza abantu ngiyakhe ngixabane kwazise phela wagcotshwa emini singofana mina ngagcotshwa ingonyama yamaZulu mina lapha oSuthu isilo samabandla uqobo ubhejana phuma esiqina bekuvalele awudukile nje uzovula icala noma uzovula icala. Ngizovula icala ngomfowethu ngoba njengamanje mina ngisemasongweni kaSigonyela ngihamba amacala indawo engangifungile ukuthi impilo yami yonke angisoze ngangena ejele. Kodwa kunengane ekwazi ukuthi ikhanda istory ngegama lami iziphumelele iphinde yabona nje okokuqala okubuhlungu le ngane ukusebenza kwayo isebenza ngegama lami. Esigodlweni sayo kunento eyibiza ngeyibongo zami ngegama lami. Manje awumele igama lakho liphilele kuthiwa uMabalengwe noma lipi? Igama lami lele nganikwa mhla ngiphuma le kangwane eSwazini. Kwathiwa kusuka namhlanje njoba sikhipha usuyodumela izwe lonke kuyophakama ube indumandumane edume ezizweni. Udumo lwakho uyohamba ulwakha ngokuthi usiza umuntu abuya azokubonga. Usiza umuntu abuya azokubonga. Udumo lwakho luyobonakala ngokuthi umuntu omphakamisile aphakame aye phezulu ngesandla sakho. Okusho ukuthi kusuka namhlanje njengoba wazi ukuthi indoda mayithwasa inegama lasemntwasweni besiba nezibongo. Kanti ubani lezibongo zakho? Ibongo zami zaziwa eSouth Africa yonke nje ukuthi indumandumane yadumeza izweni isihlahla semndlebe singahlabeni nahlala khona ibhamu kamehlo. Bathi uqhiqho umfoma laba mfumane umphandeze umbejambejane msila kaSathane. Umbejambejane. Hayi msila kaSathane. Indumandumane kade ayikho eThekwini. Angiyazi yaseThekwini vele yasukela eThekwini ukuphakama kwayo ukuthi ibe seThekwini ngoba nami bengiseThekwini ngase ngithi yabona manje engathi lento isiwumbango kwase kuba ukuthi ke lento yeyibongo le uyayithanda ibongo zomuntu uyisebenzise ngoba uthanda ukugiya kwakhe. Uyabona kodwa futhi usukuthandile ukugiya kwakhe awukuthukusa ukuthi cha insizwa ngiyakuthanda ukugiya kwakho nezibongo zakho ngiyayithanda. Ungadlala yini ngazo? Cha babe ngibuze ngakuphuli mlomo lapha ngaleli egama kuthiwa indumandumane eyadumeza izweni ngene mina ngathi Khehlelezi indumandumane kade senibabili. Wazi ukuthi uKhehlelezi. Ngathi ukuthi uKhehlelezi. Awudidekile wazi ukuthi uKhehlelezi. Mawungena lapha epage lakhe ku YouTube
esebenza kuSoweto TV eyipresenter wayepresenta mina ehleli nami njengoba sihleli nawe ebuza mina ukuthi ngenza kanjani mina ukushisa impepho mawungena epageini lakhe noma ungena epageini la kaMabalengwe uyambona engibuza lapho bese ngiyasho mina ukuthi impepho ngiyayishisa ngisoze ngayiye kuyishisa ngoba nokhokho bokhokhokazi babeyishisa ngiyaphahla ngishisa impepho ngithi ndumandumane yadumeza izweni kusho mina kuyena ngihlezi naye so ke mawukhulile lapho uyakwazi ukuhlukanisa ukuthi indumandumane yayisho ubani komunye yazi lento yavele yangishaqisa-ke kanti ukuthi kanti indumandumane nguwe lokhu kwathi inhlo nje selokhu kwathi inhlo manje kanti awungichazele lokhu kunokuthiwa nithwele eThekwini nithwele ekunqunywa abantu eThekwini uyakwenza ngani ngoba mhlawumbe kwesinye isikhathi ngiyaqazelwa mama ngoba mina nje angithi la ekhaya ngisebenza abantu abadala kukhona oshembe kenapa nje oshembe isibusiso ngasinikeza unyaka indaba yokuthwala nje-ke angisebenzisi isidalo uma ufuna ngikuthwalise ena kuyofanele ukuthi ungavele uyothwala igubhu ekhanda yokhamanga lo ngichazele uthwele Mabalengwe phela ngiyezwa kuthiwa kule madoda athwele mina ngithwasile ngithwasile so imfundiso yami engihlale ngiyifundise ukuthi lento yokuthwala nokuthwasa ngathwasa kwelakithi eMelmoth kwaShezi ngaphuma kwaShezi ngasebenza la ngithatha idlozi la ngiseSwazini la ngafike ngafundela khona ukukhanda umuthi wenhlahla angifika ngakhendla mina angifika ngakhendla ngafike ngafunda umuthi wenhlahla ilapho ke khona abafike bathi mgobhogobo umkhonto kaShaka ukwazi amashinga ndumandumane yadumeza izweni isihlahla sendelo sihlahla yahlala khona iyobhamu kamehlo cha uyinsizwa Mabalengwe njengoba kuthiwa nje iyobhamu kamehlo ngithi Swati lesi ukuba sikhuluma ngesixhosa ngabe sithini masithi iyobhamu kamehlo ngoba ngesizulu ukubhamu kamehlo ukuqhuma iyoqhuma amehlo cha ngiyabona lapha ephepheni ngibona ku-Facebook page ongazi ukuthi ukukhalelwe ngamasongo sibonyana angithi kufike kwaphuma iphepha lokuqala elamanga mhla ngiye emsakazweni lapho ukhosini ngiyodlala isomaskandi ngibizwe ukhozi ngathi mangiphuma lapho ngase ngoba kwakunomcimbi wawungapha kwaNongoma engangoxhasile kwakufanele ngiye kuwo uma ngibuya lapho sengithola ucingo ngifonelwa intatheli ukuthi kuthiwa ngiboshiwe ngathi mina kusho bani yathi ngizwa abantu bexoxa ngathi mina makuwukuthi uzwa abantu bexoxa nawe ufuna ukubhala leso story ungasibhala ngoba kusho ukuthi bayathanda abantu ukukhuluma ngami vele mawudumile abantu ubani waqala lokhu uboshiwe ngafonelwa intatheli mina uThokozana lapha kwiSonezo ngingaboshiwe nje kungenalutho manje awungichazele usho ukuthi uhulumeni wakubophela ubala noma kwesinye isikhathi wakubophela into oyenzile noma kwesinye isikhathi ngoba phela lapha ephepheni kwavele ngayibona kuthiwa inyanga yodumo yebe imali isanga kwa-afa lokho-ke bese kungokwesibili-ke njengoba ungibona nje ninje ngokukhulu nje ukuyithanda umsebenzi wami ngiwenza ngokuyithanda ngokwelapha abantu njengoba kuthiwa ngithwalisa abantu impela ngiyabathwalisa lapha ekhaya bayathwaliswa-ke bayathwaliswa impela lapha ekhaya ngokuthwalisa igusha ekhanda ngiphakamisa izinto zakho uphakame uye phezulu ngokomuthi engawufundayo engabonanga kwenziwa engawufundiswa awunqumi ingane nalabo bantu mina nginquma ingane ngeke uzuthola izitho zabantu lapha ekhaya kuhlale kugcwele abantu njengala ekhaya nasekhaya njengoba la ekhaya kusetshenzwa ngalesikhathi namanje ekhaya kuyasetshenzwa uyothola abantu besebenza anginayo futhi indlu ngithe ngiyabuka la ekhaya ngaze ngasho ukuthi kwafana nakithi pho ayikho indlu kuthiwa ayingene ubani kufanele lokhu ngisiba ukhiye ngathi ngujele qala ekhaya ukuthi ukuthwala ukhakhonyoka nje ungangena zonke izinto la ubonile kuvuliwe uyozoshona phezulu lutho la ekhaya sebenza ngesibusiso ngoba sibusisa abantu mina sebenza ngendlela eqondile nanokuthi okunye-ke ngiyanibuka lapha ku-Facebook lapha ku-WhatsApp ngathi kunomdontsiswane manje lento lena competition ngibona ngazi ukuthi manje ilimaza nani isithunzi sabelapho yabo kakhulu nanokuthi isuke ibanga ukuthi
abantu nje ngoba phela nina nisebenza abantu basuke belahla ithemba abantu mabebona mina ngixabana ngoba lo uKhehlelezi kahle ke ngumfana kimi uKhehlelezi umfana phela ke uKhehlelezi yena nanomfana ingane nje manje ke lo uKhehlelezi akuyena umfana esingamhleba kahle uma ukuthi wena uthi usola ngathi uye okubophisile unayo umuntu ephathekayo eziningi kakhulu izinto engiyiphethe ngalomfana ziningi ngalendlela ukuthi uye wavulela icala noma uye othenge amaphoyisa ukuthi akukhandwe istory esithi mina kahle iqiniso nandi ngicabanga ukuthi nomuntu mhlambe oyilalelayo lento angayilalela ngiphakamise umuntu mina ngithi ngenza umuthi wenhlahla ngiphakamise umuntu ngiyamthwalisa ngamthwalisa umuntu waphakama umuntu wayaphezulu washada waba nezitolo waba nama properties wathenga ama properties wafika nelist ekhaya ukuthi ngifuna ukuba nento ethile lo muntu esikhathini esincane wazithola lezi zinto ebefuna ukuba nazo waze washada base bebonisana nonkosikazi wakhe ukuthi cha lo muntu sesizile sihlaleleni singambongi ngoba yonke into esathi siyayifuna sesinayo ngabona befike ekseni ekhaya abantu bafika bathi mkhulu sake sakuzwa ukukhuluma uthi uthanda uhlobo lemoto ukuthi sicela ukulandelana nawe siye egarage ngoba ayikho into engasivimba ukuthi sibonge hawu angilapha inkulumo zithi le moto lena yakho lena eMercedes ivitho bese kuba lenene kuthiwa kuthiwa imali ebiwa kwa-Absa kusho njalo kuthiwa imali ebiwa ka-Absa lokho ngingakuvuma futhi ngingakuvumi ngoba mina umuntu ebengimsebenza ubesebenza kwa-Absa hayi sengiyazwakala umuntu ebengimsebenza ubesebenza kwa-Absa enesikhundla ngamphakamisa kulesikhundla ngambeka phezulu kwayithola izinto abeyifuna ngoba ngisho esekhaya ubekwazi ukuthi esebenza waze wacela indawo ngamnikeza ioffice lapha esitezi phezulu ngathi akasebenzise leyo ndawo ukuze akwazi ukusebenza khona ngoba ku-quiet hayi ngiyakuzwa mina nje ngayintshontsha nganje imali e-Absa ngisahlulwa ifoni kwikhompyutha izinto zamakhompyutha ngabe ngithatha kahle kungungedelela nje kahle ushuthi ukhandelwe nje iskimu ubani ukukhandela le uKhehlelezi ukuhloniza lokhu hayi ukuthi ngicela kubani ngoba ngisho nabantu abahlala naye lokhu bayakusho ngisho namaphoyisa akuphahluka lokhu sengihamba nawo ngisuka eThekwini ngiye eGoli wona nawa yena wakhokhela imali umfana amsebenzisayo okuma-Hawks because uKhehlelezi akakwazi ukulandelwa ngoba yena uno connection everywhere mina ngina connection mina ngisebenza abantu ngisiza abantu njengoba naye unayo into ephathekayo wena ukuthi uKhehlelezi ukubophisile nginayo wemfowethu into ephathekayo nginayo ngempela into ephathekayo kodwa engeke ngize ngiyiveze manje ezovela ngesikhathi sayo ngoba lo muntu uqale wangithumelela inkabi zafika ekhaya ngaya kuzo ngakhuluma nazo umlomo nomlomo ngamfonela yabona njengoba ngiza la kuwe ngizothula lolu daba mhlambe lolu daba lilungiswa okwesi5 manje inkulumo ephakathi kwami noKhehlelezi acela amadoda ukuthi ayikhulunywe lento ikhulunywe ngehlele ngezansi ngoba kwazi ukuthi ngiyindoda exolayo angixabani nabantu anginayo futhi inhliziyo embi angimbambeli umuntu iqhubu sebekhona sebeke bayizama ukuthi bayikuningi kakhulu wemfowethu unyaka nonyaka and into engifuna uyizwisise kahle ukuthi eThekwini ngahamba ngoba ngithi sengikhathele umsindo kwanele kwafika yena waphela uyafika manje lo muntu ngo-2018 kanti ngizwa lapha ngengabuka lapha ku-YouTube wathi wena uKhehlelezi wamthwasisa usuwala kwezandleni lo muntu lona ubefika kumina esebenza enkontrakini akuyonto engihlonizayo le anginawo amahloni ngayo kwakhiwa nje ikhonobia mall wafika kumina elethwa wongobese lapha neVerelem abantu engibaziyo mina ongobese nomnguni enanda owathi la yena futhi waxabana nabo labo bantu ngoba efuna ukuzwana nami yabona ungazwana naye lo muntu kwabe ngathi inyanga ngabheka ukuthi ngizofica inyanga mangifika kwakhe angithola inyanga ngafica nje indle eyodwa one room
ingekho nanesigodlo kunombhede kuphela yona into engayifica le angizange ngiyibone into eyisho ukuthi kunenyanga la endlini ukuba wakhehleleza emekhaya kwakhe angikwazi kuba ngimazi nokuthi waphi mina kanti wena uhlale naye yonke lesikhathi umnika amandla umuzanga ngithi khapho ufika kuthi ngu-50% eSouth Africa ngu-50% eZimbabwe hawu mina ukuhlala kwami naye nje okokuqala ukuya kwami enkonzweni ngaye enkonzweni mina kwakhe la kwakuthiwa khona kumeswa isiguqu uqala kwami kumbona umuntu ngamazi kwakumeswa isiguqu ngaya khona ngiyothandaza imini umuntu wafike wakhipha umhlahlo owawufunwa uye ngoba esethe yena ubeka imali umuntu wakhipha umhlahlo yimina nalapho futhi wanginikeza imali engaphelele emalini wayethe uzonginika yona so ube nokhehlelezi uyabhula lapha elunganeni uyabhula lapho usha umhlahlo lapha eredweni ngeke ngikuphikise lokho ukuthi uyakwenza ngoba I think wathi naye noma esephakama I remember icall yakhe angifonela yona ngise Cape Town ngo-2021 ngo-2021 kunecall angenzela yona wazwa ngithumelela abanye abantu ngizothi sasipretendana kakhulu angikusho nje lokuthi ngizothi sasipretendana besingezwani ngoba phela lento yasuke lezayona kahle kahle sekhende oba indala le kodwa manje yini uxabana kweni bengathi ngibange intombi ayikho ukuthi intombi nibanga uMabalengwe ngeke ngazile ngoba mina mangabe ngaphela impi yamadoda yaphela makube sekukhona abantu abayikhuzile yaphela impi yamadoda kodwa manje leningi ayipheli lento phela angithi yabona ake sikhulume nje igama licaca ukuthi insizwa mayisuke ibanga igama kuyekuthiwa idedele ishayana nibanga leli igama lenduma insizwa nje ake sibeke kucaca ukuthi insizwa makuthiwa ibanga igama kuyekuthiwa idedelwe zishayane manje thina asidedelwa kuthengwa abantu yabo kuthengwa abantu manje mina uyabona Mabalengwe kubentwana ngempela manje nakho phela ukhehlelezi kuyingane hayi ingane ngana nomfana wami ngaze ngamtshela ngise Cape Town ngathi wemzo uyingane ingane nomfana wami angithi phela wena ngoba umdala nje uyambona ukuthi ingane ngoba ingane nje usuzabile ukuthi wena ubonisane naye noma mhlawumbe uthola abantu bomndeni uthi hayi bo naye ingane abantu bomndeni wakhe angibazi kodwa abadoda ubaba Manzini Stenga naye umazingami ngoba impilo yakhe lo mfana uma ngifike mina ngazwana nawe uma ngingafika naye la ekhaya mina ngizwana nawe uzokwenza ngawo wonke amandla ukuthi egcine ekhiphe mina kube uyena osezwana kakhulu nawe ikakhulukazi nje ngisho ngaya kwakhe egcikeni abantu ahlala nabo abantu ababehlala nami abantu asonta nabo abantu ababesonta nami ngayithulela ngikaze ngisho lutho namanje ngisathulile ngoba ngathi nje kubona uthathe wazothatha ngisho umawe ingane zami ayomfaka emsebenzini kwakhe ngayithulela ngikaze ngisho lutho phela nje ngathi mangizwa ukuthi uphilile usebenza kaKhehlelezi ngathi as long ethola imali anginayo inkinga mina because la emhlabeni sidinga imali but into efika ngihlukumeze ukuthi umuntu uma esebenza yini lokho engithumelela abantu ngoba ngihlalele emakhaya uhlala eThekwini ngibulawelane yini enjahelwayo ngibulawelwane angakuphula ulimi uMabalengwe angithi uyabona nje wena usumdala manje ngoba umdala nje ukhehlelezi incane okunye ninabalandeli unabalandeli wona Mabalengwe nokhehlelezi unabalandeli bakhe manje lento izoya iye igcina manje sekuxabana lababalandeli beni sebeyala imali sechitheka igazi ngani ngegama leni ayikho nenye indlela mhlawumbe ukuthi ukhehlelezi atholakale ikwazi ukuthi ke ilongana uyabona nje ngendlela insizwe ziphakame ngayo kodwa into engiyiqaphelayo sonke isikhathi abantu baphakama ngoba nakho sekuyimini umuntu osuke seveza umbono ngento engaphakathi ngoba ngisuke sengishawa into engaphakathi ingane nginyathela amakhona ingane ngihubha iziyongena ekhaya ithumela abantu befike ekhaya ngitrace ngakuvezela esinye istory efonini manje sentombazane yayifike kwakhe sehlele yena ukuthi bayovula icala lokuthi akuthiwe le ntombazane ngiyibhebhile ngihambe ngiyoboshwa kahle kahle kade ufuna ngiboshwe lo mfana ukuthi wena ntombazane ngishabeni ngiyibhebhile wayefuna ukuthi ngiyibhebhele esikoleni ngawathola ama calls
angisolayo kanti ngenhlanhla umuntu okuzokhulunywa naye umuntu engamsiza. Ngoba lento yokusiza abantu ngeqiniso ngasho ukuthi Samuel Samawa iyasebenza. Omunye wakwangibuza ukuthi unamakhamera esigodlweni, enzani amakhamera esigodlweni? Ngabe ukuthi izona lezi igebengu eyithunywayo baninga. Even manje usukela ngoJanuwari mina ngifonelwa abantu abahlukahlukene, kushone lo mfana lo ephuma ejele, lo mfana okuyena engamsiza. Kuthiwa mina ngiyafuna kwanele kwezwakala ukuthi lo mfana uboshiwe. Asiqale la nje futhi. Kuzwakala ukuthi lo mfana uboshiwe. Wabonakala lo mfana eboshiwe esejele. Ngafonelwa mina abantu abasebenza noKhehlelezi ekseni, ngavuswa ngocingo kusekuvelele lo phepha. Ngatshelwa yibona kwathiwa ngizofunwa ama-Hawks. Igama lami lingekho ngisho nokuba khona lapho. Ngitshelwa abantu abasebenza noKhehlelezi ukuthi ngizofunwa ama-Hawks ekseni. Yahamba le nto waqhubeka ivini ngaze ngafonelwa abantu abawu-5, ngafonelwa uNgcobo eGreat Town wabuza ukuthi kanti yini efunwayo kuwe, ngoba ngaso sonke isikhathi uma wenza izinto ulandelwa ngemuva. Kodwa wena ulandeli umuntu ukuthi wenzani emsebenzini wakhe. Cha Mabalengwe, ngoba nami lolu daba lungifice sengihamba. Yebo mkhulu. Ngoba ngisalena ehlala Nkosi kwaNongoma. Bese ngizodlula lena eMdletsheni bese ngehla ngiyale ehlala Nkosi. Bengifunda lolu daba silibeke lusuku. Ngicabanga ukuthi ngizokwe ngicheck kwi-diary yami. Ngoba kufanele ngiwele ngephesheya mhlawumbe nakulezi inyanga ezayo, kodwa ngicabanga ukuthi ezinye izinto ngayivamile ukuthi ngihlule mase ifike kanje, ngoba wena usho ukuthi ufana nomuntu manje ozovula icala. Uyabona nje mina njengoba manje nje ukulungiswa ukuba kuthiwa uyena ngabe uthumela abantu ebethi mthephelini nimhlasele ngamakhamera. Kumanje kunomuntu obefikile ekhaya izolo othi wenza ingcingo uyaheka, sengihekelwe inamba mhlawumbe 10 times ngiphinde la kwa MTN. Uye njalo futhi. Uye. Kanti yini engakene bangani? Ilokho sengisole nje umuntu ozomqonda angibuzele yena, ngoba kwathi mhla kufikele zayinkabe ezayifikile zona lezi asebenza nazo zama-Hawks ezinomfana kaMhlongo phakathi. Kwathi kufike zona ngangena phakathi kwazo ngayibuza abantu bephethe ama-rifle bewu-8 ngathi nifunani? Bathi abantu asazi. Ngathatha ucingo phakathi kwazo ngamfonela ngathi yini into oyifuna kumina, ngicela ungitshele. Kwaku-April ngonyaka odlule, kwakungumhla ka-8 April ngonyaka odlule. Ngangizokwenza umcimbi womaskandi wokuqala, umcimbi wabakhona womaskandi kuya kwi-lockdown wawenziwe yimina. Ngokuthi nje mangike ngenza into right sengathi naye angayenza. Ngagana abafazi ababili sengathi naye akagana. Uright ke lo mdlalo umnandi futhi ngoba awujabuleli nalokho ngoba futhi umlandeli wakho. Ngi-Royal Model ngize ngisho njalo ngithi hayi umlandeli wakho. Wena ngithi phela manje izinto Ngi-Royal Model uyakuthanda. Yonke into engiyenzayo unonikiniki, mina ngunikiniki do nekhehla unesigoda sibiza ngonikiniki lapha kwakho. Kungidelela konke lokho. Uthi abantu abaphahle kuyo lento yakhe maye ngabe eyosebenza lapha. Sikuphi lesikole? Sisemakhosini indawo asebenza kuyo. Bathu bani? Uthi abantu abacele kuMkhulu umanikiniki, uMkhulu wakhe umanikiniki. Mina ngunikiniki do. Hawu. Uyayibona manje lento ukuthi kahle ngiyibuza nami ukuthi kahle yini efunwa kimi. Uyaza kufuneka indoda ikhale kanjena kade isebenza abantu. Mabalengwe ebeka phansi umoya. Ngoba sekuba khona uBP noshukela. Namanje nje mfowethu ngiyasho ukuthi angazi ukuthi ngisindiswa yini. Mina kudala ngilandelwa ngemo. Lo muntu uthenga abantu kumina endlini, abasebenza kumina endlini. Abathenga ukuthi abazomfakela umuthi esigodlweni sami, baphuphisa imoto zami, bawisa umsebenzi wami wesikole. Abantu baphahluka, abantu bakhuluma ebathenga yena engisebenza nabo, izingane zabo engibondlayo. Ngicabanga ukuthi usukhali kakhulu, ngiyabona uhlukumezile emoyeni wakho. Hayi lento ngicabanga ukuthi awehlisa umoya. Mangifike South Africa namhlanje ngiboshiwe, ngihamba amacala into engakaze ngize ngenze. Namhlanje ngiboshiwe ngenxa yakhe, uyajabula. Uye umuntu oqala iradio yakhe iReal TV yokuqala yangi-expose, iradio yakhe yokuqala ngingakaboshwa nanokuboshwa. Kwathiwa ngibulela umuntu khona manje bathe ngibulela umuntu, kwathiwa ngibulela umuntu ngisolakala nawo i-corruption. Izinto ezingekho zonke lezo, izwe lonke lazi ukuthi nje mina ngibulela umuntu ngisolakala nawo i-corruption. Ukhipha iradio yakhe kwawuyena osendela abantu izinto, ngoba uyena osendela kuqala abantu. Inkinga yami noMabalengwe kuzofuneka semfonele uMzungu.
ngoba angifuni ngoba kula ekhaya nje bese ngazi ukuthi mhlambe khona esikuhlebayo noma wena khona Stebi ngizokwethula nje icala njengenyanga endala nenyanga ephethe ubukhosi bakithi ngoba kahle kahle ngiyafisa ke nje lokwazi ukuthi kwela kubo kuphi abazali bakhe baphi ugobela wakhe ubani ugobela wakhe kanti ngene wena uthi uwethu ugobela wakhe mina phela ngamfundisa ugobela womuntu akupheli makukhona into yabonje manje mungangifundisa ukuthi ngakhe lento sengiyangenelela ekutheni khona engakufundisa khona kanti akathotsiswanga nguwe mina ngamfundisa izinto engamfundisa zona engazi lutho ufakazi uyena uma ngabe kungavumeleki lokho ungabuza ngisho kubantu ahlala nabo othandiwe laba bamsebenzelayo lapha nomnyaka okuyibona abantu ahlala nabo nasebenza nabo bonke abantu asebenza nabo abantu abathatha kumina mhla esekhupha ngoba into yamkhuphula umuntu akufanele avinjwe mekhuphuka yabo into yamkhuphula iwona umsakazo wakhushulwa izona izitori ngoba phela lokhu ukuthi ngakhishwa ephepheni labhalwa kanje nango 2019 wangikhipha kwelinye iphepha kade nakhona lapho ezongitshontshela imoto hawu entshontsha kanjani imoto wayithatha nje phambi komnyango ngenxa ukuthi imoto le kwakuyi-Mercedes i250 leyakudala ngokuthi nje nganginyalelwe imoto isiklasi ngavusa leya moto ngase ngitshela abafana behambe naye esiguqweni ukuthi hayi bafana imoto esikhona sesizoqhubeka siyesontweni babuye ekseni ngo4 wazothatha imoto ehamba nomunye umfana asebenza naye ingane yaphahluka yabuya azongitshela una into ephathekayo ngani yakutshela ukuthi ingane yaphahluka yabuya azongitshela ukuthi sengikhathele lo baba engitshontshisa imoto zabantu hawu so manje kuzofika isikhathi kuningi kahle kahle ngeke ngize ngikuveze ngoba kuzoshaya isikhathi sokuthi ngiveze izinto ngoba into engifuna ukuyazi ukuthi lo mfana lo kahle kahle yini ngamtshelayo yini uthi uzoshaya isikhathi ukuthi uveze izinto mhlawumbe izinto enanizenza ndawonye noma mhlawumbe izinto azenza yena izinto zakhe azenza yena kanjani lezo zinto angeke size siyichaze ngizochazela nje uma sithola indawo mhlawumbe engaba private noma zikhona impotho eziphathekayo nginazo eziphathekayo ngisho ezikhona ngisho efonini eziphathekayo ngicabanga ukuthi ngoba ngisho ibhaliwe screenshotiwe ngasendelwa zona nginazo ngicabanga ukuthi lezo ngoba ziyimfihlo khona ezinye izinto njengokuthi sesibadala negama lakhe nokuthi nanokuthi mina ngiyafisa ukuthi uKhehlelezi ngimvikele nawe ngikuvikele uKhehlelezi usiza abantu nawe usiza abantu kodwa futhi manje ukuxabana kwenu angikumukeli ngoba nilandelwa ngabantu niphiliswa ngabantu ngiyabonga nanokuthi wena Mabalengwe ngicabanga ukuthi usumdala kule ndima uKhehlelezi uza ngaphansi kuwe ayingane kakhulu so manje ke ingane kakhulu manje ke ngoba abeshayina ithusisehlisula kamhlawumbe sizoba nalo eyingane kuwe kufanele ukuthi wena utshengise ukukhula phela uKhehlelezi mina ngizokhuluma naye mangikhuluma naye bese ngiluza uvulo wakhe ukuthi yena uthini waphela wena uzovula icala manje ngoba la ekhaya uzovula icala kuphela usokukhomba ukuthi umuntu akagqilazi emakhosini manje angikwazi ngivele ngiqale ngigqilaze nje ngingakalizwi iside lakho angithi mina njengoba ngizovula icala ngoba ngazi ukuthi onke amakhosi la ekhaya nesihlalo sawo kunjalo phela la ekhaya ngithi la ekhaya phela kunesihlalo sengonyama ngithi la ekhaya kwafika ubhejane la ekhaya isifilo nje ngizolivula la ekhaya ngoba mina ngithi ngiyazazi ukuthi imvelaphi yami isuka kuphi ikuphi la kufanele ngimangale khona mase behlulekile abafowethu bebethi bayazama namanje uNgcobo kade ngifonela ethi uyazama umzimba okhala imali bake bazama umzimba okhala imali wazama nayo kungangamandla akhe kwawukuthi ke yes wahluleka na ukuthi ke phela ngangeke ngize ngamukela umzimba maye ngifonela ethi wemfowethu ngifuna ukufika lapho kwena sizoxoxa lento yakho noKhehlelezi ekubeni ngazi ukuthi babangani yebo bahlanganiswa yimina kodwa babangani kufanele kube khona omunye umuntu wesithathu makuzofika abangani nizokhuluma indaba ngoba phela mina ashasho lo Mabalengwe mina anginamngani mina
lokho ayikho nje futhi inyanga engazokuthiwa ngithi umngane wami lutho nenyanga engiqobelela kuyo lutho mina nginesibusiso namandla aqhamuka kumdlali manje ingakho ngingathanda ungazuthi ngasondelana nabanye abantu ngoba abantu umsebenzi engiwenzayo angikhulumi kakhulu ngeke ungithole ku social media ngenza kuphela nje izinto lokho kukuhlonipha umsebenzi nanokuthi abantu phela sesibasebenza sisuke sisebenza amakhosi nezikhulu nabantu besilo ingakho mina ngiyafisa ukuthi wena noKhehlelezi sikhulisane nibuyisane ngoba ilento iyingozi mina kusho ingane zakho ziyakhula noKhehlelezi unezingane zakho ungagcina lento sekungenele yabona nje masingakhuluma indaba izingane zami namanje ekhaya zine trauma mayibona iphoyisa namanje ekhaya kuphileki mayibona iphoyisa ukuthi ngingaka ngikhandelwe itulo izingane ukuthi zizothathwa izinto zami imoto yami ibiza mina ayibizi ngisho lo muntu owashona ngiboshelwa ukuthi ngasiza umuntu waphakama akekho umuntu okumbuza nje mengena la ekhaya mayekhokhela imali ukuthi imali ongikhokhela yona uyithathephi okusho ukuthi mina kwakufanele ngibuze usixolele ukuthi imali uyithathephi ngibe ngazi ukuthi usixolele uyasebenza usebenze absa kuphela ufuna ukuphakama hayi ngicabanga ukuthi Mabalengwe ngoba usufikile ekhaya umuzwa wale ekhaya kwagudla uzungu igama lalomuzi ngoba bonke abantu abafike bengidelele la ku Facebook bengidelele abanye basangana eSouth Africa yonke abanye ubombona umuntu eseguhle sezongena la ngoba ngiyagqilaza umthaka angifuni nje mina ingakho ngithi angijwayeleki kabi futhi angisukeli umuntu ngiyizwa nje ngithi mina sengiqondana nalo muntu mina ngikade indoda ezakini cha ngize ngasho ngizibe indoda engibona ukuthi ikhuluma ngami lapha ku Facebook ngizibe nomuntu osuke ngidelela lapha kodwa ngiyazi ukuthi ekugcineni kwakhona izinto asuke nazo esandleni nomsebenzi asuke wenzayo kuyagezelwa la kunje bengiboshiwe uyo bengigqilaza bala angisabisi futhi Mabalengwe tshela abantu ngisejele ithi indoda umuntu olandela mina uHubhuta la kuyethwenzana uyena opikayo ngithulile nje ku-YouTube angaze ngisho ukuthi ngathula ngoba ngifuna ukuthi ake ngilethele udaba emakhosini ngizwe ukuthi ona thini ngoba ngiyazi ukuthi njoba ulaphayana kwindonsa sisendaweni yobukhosi sisendaweni imina nawe inyanga ekhona nobaba uMkhize uMkhulu nabanye yebo baba cha udaba sengilizwile yebo liphi iphoyisa kufanele kabhali isikhathi abhali isikhathi iphoyisa liphinde libhale idate ukuthi uMabalengwe bezovula icala elunganeni kwaphutha uzungane ngoba leli cala liselifunani manje lizohlela ngoba sengifuna ukuthola iphathi kaKhehlelezi kubalekile ngoba ayikho into engizoyikhuluma nawe ngiqede manje ngingayizwanga ingathathi iside elilodwa yebo kufanele naye ngimuze ukuthi uthini yena kulento eshow wena bese kusuba nendlela yake manje ukuthi yimi indlela yokuthi ixazululeke lento iphele ngoba lento le eyenzakalayo manje ku social media kuthi ngapha niyaquzana abantu bayabhula abantu abafuna ukusetshenziswa bazosetshenziswa ubani abantu namani lokhu nigubhana mhlawumbe senihambelana nenyanga nje niyazama hayi ukuthi mhlambe ngithi mina lo muntu uthenga abantu endlini ukuthi abazofaka umuthi kumina esigodlweni cha lokho ke welungana yikho lokho ngithi asikulungise ngoba uyayibona lempi ilokhu yaqhubeka ngeke ngayibona lempi ikhona impi yokuthi ningcwekisane just ukuthi nidlalisane uyabona manifuna nje ukunyakazisa abantu kodwa ku reality yeni nibe nokuzwana kanti nangenzi ngapha lento esebenza abantu bexabana benze ngathi baxabana nangingafuna ngisho mina ngise Cape Town ngathi niyazi masingayenza nje lento ukuthi ngoba nakhe ngathi abantu bayafuna ukusilandela ake sikwenze lokhu ngoba mabengezwe igama lakho bezwe igama lami ikhona into engenzeka sengimangala ke manje mayisehambe ekhuluma ngami ethi lo mfana mina ngifuna udumo ibe uyo washo kimi la endlebeni ukuthi mkhulu mina into engiyifunayo ngifuna ukuduma hawu wamnika udumo ngamnikeza udumo mina uMabalengwe nawe uyamazi uMabalengwe mdala imbizo uMabalengwe bisemakhemisi kudala idumile engekho mhlawumbe wayesayichamela noma wayesafunda isikole uMabalengwe udumile usemakhemisi
ngathi ke mfana wami leli ibhodlela leli likaMabalengwe ngoba liyaziwa mina sengalikhipha emakhemisi angisawudayisi lo muthi emakhemisi ngaya naye eMega City lapha eLogomeni ngathi shuthani lo mfana bathi bemshuthu beshuthwa umfana okuthiwa uKhehlelezi bathi bemshutha lo mfana ngesikhathi bemshutha wasethi uKhehlelezi uMkhulu ngicela ukubuza ukuthi sizothubani kudokotela wayephethe okwebhanjanyana okumnyama owayegaxela efake nejazi eliblue leyona hawu ngathi mina hayi ngoba mabefika kumina bathi Mkhulu silambile Khehlalethu silambile Khehle usiphatheleni ngathi mina ngoba ngithi yeah kanti ukhehle futhi bethi Khehle angithi basho uyabona umuntu mayezongena nje kuteketisa njoba kuthiwa Mkhulu nje ekuteketisa bethi Khehlalethu babesho njalo abafana bethi Khehlalethu mana ngisafuna ukuzwa lapha ke babethi Khehle basho kuwe noma basho Khehlelezi babesuke besho kimi labafana mabesuka walithatha leli gama Khehlelezi akalithathanga walinikezwa yimina ngabe ngiyamqambela mangithi walithatha wanikezwa yimi ngoba wathi uKhehlelezi ebuza ukuthi sizothubani ke lo igama lakhe ngathi asithi ngoba bathi kimi Mkhulu Khehle asithi ke yena uDr Khehle hawu hey madoda angizazi zonke lezo zinto phela iqiniso ke lele lemsulwa ngoba yena unolimo olushelelelayo sengaqamba amanye amanga ngoba lokuthi usebenza enkontrakini wafika konke lokho chabo Mabalengwe mfowethu asilivale lolu daba luhlehle ngizobese ngithinta kodwa bafanele ngimthinta uKhehlelezi khona manje awuthatha ucingo lwami mfana ephoyisa awubhale lapha ubhale ukuthi uMabalengwe uzovula icala empangeni emeva mhlophe phela angithi lapha kugula khona amacala ngoba ngisho abaculi makhona inkinga bayafika bhala isikhathi usefikile ekhaya uzovula icala uthi kaphathekile kahle ngoba ngisatha kangiqoqela ukufakaza ngoba ngikwazi leli cala silingene ukufakaza ungekho into ebuye ngiphathe kabi kakhulu umuntu ungena lapha kulezi zinto zama social media ngempela silandelwa abantu abasuke beneyinkinga uthola abantu bengithuka lapha ngikwazi nokuphendula ngithuke kuthiwa uyifunani ingane yabantu yenzeni ingane yabantu kuyena so ngiye ngithi mina yazi ukuba kuthiwa kukhulunywa iqiniso kuthathwa iqiniso libekwe etafuleni abantu baziqiniso mhlawumbe abantu bangaphila ngoba ekugcineni siya kubantu ngoba sifuna udumo nokuphakama sibatshela amanga cha mina nje angihambisani nalento yokuxabana kwenu ngempela angihambisani nalento yokuxabana kwenu ngoba ukuxabana kwenu kuqeda isithunzi futhi ukuxabana kwenu kwenza ukuthi abantu ngithi labo namhlanje uzala abantu esibhedlela abaningi abantu angiboni ngabe nibanga abantu futhi into yamadoda yaphela yingakho kuthiwa eyalungana eyamadoda ena kodwa ke Mkhulu ngicela ke sihlukanise la mina angixabene nalo mfana uxabene naye angixabene naye futhi angisoze mina ngaxabana naye kodwa kuphela into engifuna ukuyazi ukuthi yini into ayifuna kumina into engifuna ukuyazi ukuthi yini into ayifuna kumina ngoba engikhandela zonke lezi zinto ngijafa nje inkabi left and right ngixabene naye mina nje wazi kahle Mkhulu 3 lokhu kwathi inhlo angikaze ngixabane namuntu ngisho iziyoni zonke ziyazi zala eSouth Africa ukuthi angikaze ngixabane namuntu ngaduma kudala ngiwuntombela oprofetha ngabakuthi emahlobo ake ngimfonele ulungana ake ngimfonele umzongo ngoba ngingathanda ukuthi mawusubuka udaba ngofanele ngimazise ukuthi usula yeah bese ngimchazela ukuthi uzovula icala impela bese kodwa ke mina ngisafuna ungiqoqele bonke ukufakaza ngoba ngiyangithanda ngiyona inkinga leyo angithanda ukuthi makuthiwa sithetha leli cala kumele nento ephathekayo ngoba enkantolo awukwazi ukuthi uthethe icala ngoba phela le nkantolo kahle lena leya la ekhaya ngifuna ukuyicacisa kubantu abayazi ukuthi ikanjani lena uhulumeni ufika ukhipha ibhayili ukhishwa yebo ngoba la ungaphandle nebhayili ngaphandle ngisiboshwa nje manje le yala ekhaya igweba yona bahleka bayagigitheka umhlaba wonke igweba ngisho uhulumeni igweba inyanga yoduma iboshiwe udokotela wena uboshiwe kwasenda yena kuqala esendela abantu nama radio yakhe LTV1 bonke lezi ikotokotwana lezi ama radio anyana beka phansi umoya Mabalengwe and ngikwatile bafana ngifuna ungayitsheli
hayi beka phansi uMabalengwe utshenwa yithi sibadala hayi ngohlonipha wena ngoba imolo thica cha ukungihlonipha Mabalengwe ena kuhle ngoba mawuhlonipha mina Mabalengwe ena umsebenzi wakho uyophakama hayi ngohlonipha wena futhi ena mawuhlonipha mina futhi ena akekho umuntu ogqilaza futhi angikusho ukuthi nize kuwena ngoba awunamngani ngoba into esihluphayo abantu bafike beze behleke umuntu athole lento beyifuna kuwena emveni kwalokho bese ekusulela ngesihlama hayi umngane nginayo nje mina yho bonke abelapha akekho umlapho uthi ngumngane ulivalile ucingo athi ngiphinde ngishaya ngoba ngithanda ukuthi ena ngingamfoneli kufanele ngimungu hayi ulivalile manje ngizoshiya umlayezo yebo ushiye emukhulu ushiya voice note ngoba fanele phela ngifuni bengathi siyahleba nanto kuyangena phela into engalala endleleni mina ninjani Khehlelezi kuyaphileka hayi ukhuluma noprofessor udokotela empangeni emevamhlophe kwakudla uzungene nginoMabalengwe lapha eMelimoto uthi uzovula icala uthi kimi-ke akaphathelekile kahle ngendlela omphethe kabi ngayo uthi phatha useboshiwe ngenxa yakho phatha wathatha abasebenzi bakhe futhi uthi hayi ungabuya kimi manje ayikho inkinga Khehlelezi ayikho inkinga mfana buya kimi manje no Mabalengwe uthi uyadrive manje ngenzela ukuthi mina yonke into kubengathi mina nawe besizohleba noma sihlangane ngayo uthi kimi uyabuya manje usho ukuthi akutata ke manje ayi shuthi-ke asibuye siyihlele ke mkhulu hayi ngoba asimtholanga-ke ngicabanga ukuthi ngizokunikeza usuku sikwazi ukuthi sikhulume sikwazi ukuthi futhi le ndaba yedlule ikwazi ukuthi uma kuwukuthi ufuna yedlule kuyofuna kube khona into ayongikhombisa ngayo ukuthi ngempela ufuna yedlule ngoba sifike sihlale etafuleni kanje zolo lokhu besihleli nongcobo bathongcobo singaphinde sizwe kuthiwe nkente ngakusasa yena wayeserayidweni ekhuluma ku-YouTube wayekhipha izinto lokhu ngithule kuze kube imandi sengiyaboshwa manje hayi ngicabanga ukuthi ngiboshelwe into zami eyibiza igama lami cha esisumoya Mabalengwe ngoba uma ukuthi into zakho ebiza igama lakho uhulumeni kufanele mayibuyise izinto ngoba kusazolandelela kodwa ukhokhelwe ngemali entshontshiwe ngize ngilibuza iphoyisa ngenzeni mina kuthiwe ngoba ukhokhelwe ngemali entshontshwe ABSA ngingenaphi mina kwa-ABSA anginayo ngisho i-account e-ABSA ngingenaphi mina lapho ngoba ukhokhelwe ngemali entshontshiwe sifuna ibhasi lami imoto yami ngayithenga mina egaraji ngiyithanda ngiyithengelwa abantu kukhona ku-YouTube ubufakazi abantu bayasho bathi bayangibonga sebenayo yonke into hayi ngicabanga ukuthi sizolikhuluma lolu daba nangi Khehlelezi phone kunjani Khehlelezi kuyaphileka ngithi nginoMabalengwe lapha ubezovula icala uthi awumphethe kahle uthi awumphethe kahle umbophisile futhi wanele waqeda ukumbophisa wamthumelele nenkabi futhi wathatha abasebenzi bakhe basebenza kuwe abasebenzi futhi wayibiza ngayo ngoba uyindumandumane uthi wena uyona indumandumane uthi wena wakwethi igama wathi wena ukhehlelwe wena ukhehlelwe manje uthi waqamba lelo gama wakusho ukuthi Thombo wakufaka embizeni efuna ukukudumisa uyabo manje ngithi mina no akufuneki kube ngathi kuyahletshwa lapha ngithi angithinte ngocingo bese ngikwazi ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume le ndaba nawe ubeka iside lakho noma kungeke kube umhlangano manje ozovuleleka ngoba ngizoyihlehlisa le nkulumo ngoba ngikhona lapha engisaya khona ngizomtshela uMabalengwe ukuthi akabuye kodwa
bengifuna nje ukuza ukuthi zonke lezi zinto uyazazi ngoba sengithaka kabuyile emuva ngiqoqela ukufakaza kufike nento ephathekayo ukuze ngizokwazi ukuthi ngikhulume ngento ephathekayo ngoba ngicabanga ukuthi enkantolo uma ungena noma uboshwa uboshelwe into ephathekayo esuke ibonakala.